Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimandi mabuyu bambolunye uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream futhi wenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bible King mntanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Welcome next to me and Wake behind the camera, the Zoom Zoom master. Hey yo Wake, do the right thing right now and take me straight to it, my brother. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Sayikhula. Hawu, nabantu. Hoyibo. Niyambona lo muntu lo sanibona? Niyambona lo muntu sanibona? Niyambona lo muntu lo? Sabona konje? Ngiyaphila siswami. Mina igama lami nguJinja. Shuthi manje sihambe sibuza lana ukuthi sihambe sibuza lana ukuthi angikaze ngibabone nabantu abadlulelana abaningi abashova amabhayisikili. Angibabonanga. Senesikhathi singakanani nanimile lana? Sina 30 minutes. Na 30 minutes? Yeah. Wena bafana uhlala in around lana mawuthi na 30 minutes nibile la? Angihlali la mina zalo. Awuna room yini nkazi lapho? Uzocheka. Cha ngizochecka nje manje. Ya ilona ehlala la. Lohlala la. Wena ubani mfethu kama? Musiyande ikamba. Mina uKing Ginger. Umama zina? Agnes. Agnes. So senesikhathi ngana nithandana Agnes nosiyana? Sine 6 months. 6 months. Yeah. And ungathini wena uyithanda umuntu wakho? Ngiyamthanda phela. Uyamthanda ne? Uthanda yonke into ngaye. Wena my brother ungathini uthanda umuntu wakho? Zalo ne. Lo muntu esimama unayo impatho. Unayo impatho. Uyakwazi ukufundumeza ikhaya. Uyangisupporta le futhi. Hayi shuthe mawuthi uyakwazi ukufudumeza ikhaya uqonda ukuthi umcinzana lona wantambama amabhawota brake Ngiyakutshela wena. Wrestling. Qaqeka yonke. Qaqeka amabhawota. Mfethu hayi. Kukuphi emakhaya khakhala utabuka khona? Semsinga. Emsinga. Pick up to Msinga bafethu wena sister kuphi khakha? Mina ngisukela eSotho. Lesotho, which side of Lesotho? Maseru. Kodwa manje usukhuluma kahle kanjena kodwa ungasemaselu wakhuluma sengamfundisa. Somfundisa. Awunjaya. Awinkunzi mfethu. Wenkunzi. Big up to Maseru bafethu. We love you so much in Lesotho. So siswami njengoba lokhu niqalile ukuthandana wena no my brother ingabe mhlambe kukhona yini omunye umuntu mhlambe ohlekisana naye ngaphandle kwakhe? Uyena kuphela. Ngisho ekhaya akho umuntu. Ayikho. Wena my brother ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle kuka sis? Cha uyakwazi naye nje. Uyena kuphela. Uyena kuphela. Emakhaya Emsinga Lutho. umuntu oyibukayo manje le show Lutho. Awunjaya ngiyakuthemba hayi cela umanqaze ngehake mfethu khona ngizobona ukuthi ingabo wakho yi Miyeke cha nithandana ngempela nina. Hey wazoyibamba ihagi yakhe ine passion. Ya inale yantutuzo azima. Ineziqi. Wena ethi ugange. Siswami sengimdedela nje ngiyalithanda uthando lenu liyathandeka lina the thing because nami sengiyaphuthuma manje hayi njaya mina ngempela hlanganisani phela sister awusuka nini madoda. Awusuka nini uyiphinde futhi nayi camera lapha nayi camera. All you need is love. Ay. Mpinde nyaka. Mpinde. Tetele. Usuqinisa kakhulu wena.
So kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you. Angithi wena awuthi awunankinga ngoba ufihli lutho. Ngisho nencane nje. Ayikho. Hayi. Bethu asivele silokhuzale ngamafoni ngabe ungiboleke ifoni. Nawe unankinga sister. Walala endodeni ongabusanyakala manje. Yebo nginika ifoni. Kahle ngifuna ukunderstand ukuthi niyenzela ini lento. Angithi angithi niyathembana. Wena akekho omunye umuntu othandana naye no my brother kuphela. And akekho ayike enye indoda ohleka nayo. Uyena kuphela ngithi. Manje So sifuna ukubona efonini yakho ke ukuthi kuyiqiniso yini lokho. kodwa ngitshelile ukuthi uyangethemba nami ngiyamthemba manje. Ya ukuthembana vele niyathembana ibulethe ifoni yakho yami khona ezobona ukuthi enza kanjani. Ibuyilethe ya. Nami ngiyakuthemba sister ngithi nawe uyamthemba. All right. Awunankinga ngithi. Ilethe. Indaba sister ngene ngicela ukuma la. Ngicela ukuma la. Hayi bafu ngicela ukuma lapha nendawo. Khona lento ngizoyenza kahle. Angihlukanisi. Angihlukanisa ngithi manje manje sime ngenye indlela. Indaba wenze kanje mfethu. Okay. Ngizoqala ngefoni yakho ngoba yabona ukuthi wena ngathi Siqale ngeyakho. uba grab siqale ngeyakho. Wema. Okay. Hayi. Ngibambele. Iphe yakho la. Awuswani madoda. Yiyo le. Eyakho. Awuyivule. Ha. Oh, la iceleni indaba. Umshini lo. Hlobo luniko lolu. Ayi, awubambe mfethu. Qala uphatha impahla nje. Oh man. Na WhatsApp. Mase ngithi type, uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama labanye abafana la ungitshela ngoba yibo abazobe beqoqoqa umuntu wakho ngibamba. Alright, okay. Alright guys, my name is King Ginger Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now and we are about to tap the trenders. Type lapho uthi I love you. Uthini sister abakusheli? Yeah, kwenzeka ukuthi bangishela ngihlangane naba abantu bangishelayo. Ayakuveli lutho zala. Akuveli lutho. Akuveli lutho. Hayi ke umntwana omsuthu lona wasemaselo. Angithayiphele lapho uthi ngiyahurada. Ukusiza. Ubhalwa kanjani? Lethalana. Inkinga yenu. Angaze nijole nezinye inhlanga kubhalwa kanje uyahurada. Ish. We. Fundi kam yokutetema la. Thapelo. Awuthapela. Uthaphela ngangani nami nje kuphela waselisuthu yena. Why uthi uyamthanda? Ngena lapho kuyimidi ubone ukuthi abasendelani mhlawumbe izithonjana. Musukhala. Uthe uphuma emsinga wena. Mana. Yeah. Angichasele kahle. Ngazi noma ngibona kahle la kodwa la kubhala ukuthi thapelo. Ubani thapelo ma? Ungani noma selisuthu. Umngane wakho selisuthu kanjani siswami? Ngicela mfethu ubheke lana ukuthi mfethu ithi ngene la kumidi. Umngane wakho selisuthu kanjani sister? Ngabe ukhuluma iqiniso. Umngane wakho selisuthu kanjani uthi uyawurata mkhuyena? Indaba nikhuluma isuthu wena naye. Ngena la ethombeni ngifuna ukubona ukuthi abanazo yini ithombo babili. Ngena lapha umngane selisuthu kanjani lo? Hawu. Ithombe ingqondo. Okay. Yini? Lapho khona ngingachaza nje. Ya chaza. Uyokuqamba amanga. Ngikubuzela uselisuthu awumfihla ngani uguluva. Nangu uyavela ke manje. Okay. Uthaphelo umngani wami ne. Angazi ukuthi into akhona ngichaze njani kodwa Umngani kanjani sendelana itho ithombe ingqondo. Lalela. Angazi ukuthi ngichazele njani ukuthi ukhona ukunderstand akusi boyfriend yami ne umngani wami nje kuphela. Nenza kodwa niyayenza lento ngoba nakho phela niyathanda. Ngabe yaxolisa sister usho ukuthi wenza iphutha. Okay, iqinisa ukuthi lento iqale ngathi umngani wami. Bese vele iqala kanjalo. Qala kube ngathi umngani emese yanyonyoba indoda, emese yaliphosa. Yeah. Benisebenzisa kodwa iplastic emeliphosa. We haven't even met with the Hayi manga lawo. Wena mama man. Amanga lawo. Ufuna ungitshela ukuthi wena uma uhambile uye Lesotho. Usuya kuthapela. Busy nabo thapela. Kodwa khumbula mangisekhaya eLesotho. Ngihambe isikhathi singakanani? Eside. Kodwa basikhona ukukhuluma mina nawe ngithi. Bengithola nje ngaleso sikhathi nokhona. Shame. Mfethu, kade kanti uyibona lento.
bengizokusiza la so nisazoqhubeka nijole nalo njengoba umbona lokuthi bayamququde lesuthu mina zalo njengoba ngishilo nje ukuthi ngingawwasemsinga anguthatha udode Wema. angikwazi ukubekezelela udode ifoni yakhe Kodwa okay. bamfuna yakho sasa cha ngisafuna ukuzwa ukuthi lizophuma la Bamba ifoni yakho. bamba ifoni yakho Ngicela sikhulume ngale yandaba. cha sengifisa Ayikho ngale ndlela uyicabanga ngayo. ikanjani khona uThapelo ngiyacabanga khona omunye futhi Akekho omunye. Okay, naye uThapelo lento yethu icela ngathi sibangani ne. Kodwa bekazi kahle kamhlophe ukuthi nginendoda mina lengifuna ukuphila nayo nje into yethu ufuneka. still kodwa umzwisi igrapes likamfowethu still wamkhisa kodwa ipentures likabafu mina ngithandana nawe kanti Lento ngiyenze it's a mistake ngiyaxolisa shame. iphutha kanjani ukuthi usendele umfana amanothi njengoba ejaha ukugoduka nje shuthi ugodukela lokho akahambi manje emini bengihamba oh akwesibona ukuthi wena ekhaya ufihlanga yini awungifoni yakhe awuvule la faka fona kuphatheni siswami please khona uzokwazi ukubamba le phone sibone lethe faka fona iphatheni yini sakhuluma noThapelo yini nasi sikhwama vala bamba ungatatazeli sizwa semsinga le na WhatsApp cela ungithaphela la uthi ngiyakuthanda uyakwazi ngithi ubhala ya ubhala musukusondela kakhulu bafu naye bengasondela inilunguzana indaba ucasukele yini ngicasuki mfethu intombazane iyashiya uma ukuthi iyabheda Ngiyavela kodwa uphuma kusisi wakhe. ubani usisi wakho uyamazi Yebo ngiyamazi. dlula ke lapho type lapho uthi I love you ngesingisi unamba ubushama lo ngiyambona Naye yabheda iphuma kumama. delete lapho thani I miss you ufake ihathe bomvu uthama lokhu ubhekele ngempela usayifuni le ngane sengideniwe nje sengideniwe ne type uthi sex delete lapha indaba phela kumele ngibuze awumele kubonala indaba ocasuka nje uyayazi ni nokuyicela kwamanye amantombazane ngiyenza naye nje Gama kuvele yena phela mawuthi wenza nayo Evela kuyami number kuphela. uhlala ecela kuwe ne ecela sex umthetho wakubhala uthi imani lapho delete usex imani ngicela manje njani manje cha mhlawumbe upha amanye amantombazane empethu indaba izovela la wena musukuyikhulumela sorry mngane wami ukuthi lo mntwana yakufebela ne akusena nkinga mina kwami nje thatha icala khuluma imali njani lapho Iyavela imali kodwa ngileso sikhathi besifanele ukuthi sisendele uma ekhaya mawakhe. eish so delete lapho thani come outside cha sikaqedwe udlala Facebook but ngiyadlala siyakuwa manje Akho Facebook yakhe naye ngine account yakhe. yamthemba ne uyabona ukuthi le ndoda ikufebeli wena ofebelayo cela uxolo uma ukuthi usamthanda Yebo ngiyamthanda kakhulu naye uyazi. ngitshela ukuthi uyaxolisa Ngiyacela. thatha ifoni yakho uthami Ngiyacelisa lento ngeke iphinde yenzeke. angeke uchithele umuntu bese uthi iphutha Okay, angazi ukuthi inamba engenwe yini. Ngiyacelisa. Ngicabanga bona njalo ngicabanga uzomnika kodwa ithuba mfethu uyakuthanda mfethu noma ngathiwa senina 4 hours in me senina 4 hours in me la leyo nto iwuthando leyo ukubekezela ungama mfethu 4 hours ngaphansi kweyihlahla Ngiyacelisa. mina ngisakufuna vele bese ungazamfuni Kanjalo nje kuphela. ngoba vele bese ngibona ukuthi okay ngoba lento busuyibona bese ngivele ngibona Kodwa uyazi ukuthi ngihlale la. Ngoba nje kuthanda wena. Ngifuna ukuba nawe nje. ukuthi ngize ngapha emina engifostile wena ubungafuni Ngokuthini? ngokuthi ngize ngapha kuwena ngizokubona Ngathi why? wangitshela ukuthi uzobusemsebenzini uyenzela lento yenzayo sekuyashintsha manje usuyapheka loyana sengiyakubuza ukuthi awuyangani emsebenzini kanti
kodwa ngithi ngikutshelile iplan beyikuthi ngizongena emsebenzini ngathola umessage ekseni angithi Awungitshelanga mina lokho nje. Awuthami qina njengendoda mtshele ukuthi awusamfuni mfethu ucabanga mfethu wena uhleli lana mfethu no do it cabanga no awuthami do it cabanga uhleli ima sister ima do it wena mfethu cabanga uhleli lana lo ubhizi uyakhala ngale ukhaliswa inyinkala kathi mshiye mtshela usasamfuni you don't deserve it Nawe nje ungumcabanisi kodwa. Soqala uba weak ke msinga Engeke ngize ngiyithole msinga kodwa vele isinqumo bese ngisithathile. nazo ke Angisakufuni. akasakufuni siswami yeah just like that yeah mtsheli basho dog Just like that. yeah hamba futhi khona uzombonisa usampela samfuni ngiyacela ngeke umshaya awuthami kodwa hamba ukumshaya kodwa ngeke siswami awusenandoda ilento yakho yokuqamba manga ukube ubuneqiniso bingeke hambe le ndoda ayisizi into zolokhu ikhalelo lokhu usongizandla usongizandla ngathi ile ngubo lena yasephepho lethi umgaqa mbongolo leyo mile leyo goqa ifenisha iqale yimi kanjani ubungaxolisa ingane nakulengane yabantu ikuthanda umsinga lo awazi ukuthi bengiplane kanjani ukudlala into yami bengizoyikhatha inkinga ubuyidlala lento kuba ubungayidlala ubuyenza ngempela ibingeke yenzeke kanje mhlambe bengizothola iplan ukuthi ngikhatha kanjani indaba yami nalo yawo selusuthu sekulo ya manje ngoba ungala eSouth Africa uyamjikela masungale uzothi lo wangala kodwa naye ubekazi kahle kamhlophe ukuthi nginayo indoda lo waselisuthu uququdu uyazi ukuthi uququdu icala uyabona ukuthi uqhaphaza umsinga lokho uthatha ikhekhe likaMsinga uyolipha ulisuthu ngale busy ke nina nigrindana namagrindeni ngale lisuthu siswami nolisuthu uzoyibona lento le ngiyakutshela usele shame on you lisuthu guys take me straight home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake